Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazibela eNimba ngomhla ka-23 March guys. UNomfundiso-ke ufikile kumfowabo futhi ezomtshela phela ukuthi lalela bhuti, benginomonde, ndibe nesineke, ngithule ndithe tu ngale mfihlo yakho. Senze isivumelwano mina nawe. Wathi ubaba kaLazarus, hayi senza isivumelwano ngomlomo. Ngakuthembisa ngomlomo ukuthi ngizowenza u-Azande abe inkokheli Ingcukana Industries. Wathi senza isivumelwano sigazi. Senza isivumelwano sigazi mina nawe. Bendithi ndikukhumbuze ukuthi uma kuwukuthi awufuni ukunginika lesi sikhundla, awuyiniki indodana yami lesi sikhundla, ndizokhuluma mina. Shuthi-ke uma ufuna ngibe silent, ndithule, kokusiza uba wenza okulungile. Waqeda wamshiya kanjalo. Guys, ubaba kaLazarus, inkani laphaya. Yey! Ufikile u-Azande nakuyena futhi ezosho ukuthi tata, uyazi phela mina sendenze umsebenzi omninzi kabi. Baninzi abantu engibatholile phesheya kwezilwandle ndithi abeze bezosebenzisana nathi. Ngisho noSiya uyindoda enamandla, enothile kakhulu. Ndiyitholile nawe bayizosebenzisana nathi. Kungani wanganginiki leli thuba? Wathi mntanami, ukelekele, andiphiki. Futhi mningi nje kakhulu umthelela wawuletha emndenini, kodwa ndisatsho namanje. Leli shishini alidingi nje ubukelekele kuphela. Budinga namandla, budinga nomnotho. Awunawo wena amandla, futhi awunayo imali. Angeke uzukwazi ukukhompyutha noZoleka benoLazarus. Banemali, banepower. Oh guys, amhlala kabuhlungu-ke lawo mazwi Azande. Kanti kuzofika isikhathi se-dinner table. Guys, kwi-dinner table bebehleli bonke njengosapho. Hayi impela-ke guys, kuxoxwa nje kamnandi kuncokolwa. Kanti umuntu bekade ehambisa inkulumo phambili bekudadewabo kaLazarus-ke uNonceba ethi ukuba, hey, uyakhula ubavu uyagaqa, uyagijima, egaqa. Hayi impela ngekudala uzobe nje eyobanjwa ngasemnyango. Hayi uyahleka-ke umkhulu wakhe-ke ubaba kaLazarus, uyasho ukuthi kanti nawe-ke Sigqibo wawunjalo, wawugijima, uhlupha, wawungafani nje noNonceba. Kuhlekwe. Kuhleka bani? uZoleka benoLazarus. Lapho u-Azande benoNomfundiso bathukuthele kodwa bafuna ukukhombisa. Kushuthi-ke u-Azande wazama ukushaya i-payback time. Wathi, anke ngibuze, kuyenzeka yini ukuthi ingane ongayizali ikufunze? Cause mina ngokwazi kwami ubavumile uyinqindi kahlathi. Hayibo guys. Futhi kanti-ke guys, umane nje wabheka phansi uLazarus, ebona ukuthi yabo manje uyahlanjalazwa-ke la. Wathi bendizibuzela nje akukho nto. Hayibo Azande. Wamane uNonceba wathi no, asike sichange i-subject, asike sithethe ngenye into. Uyazi phela guys, benifuna ukunixelela ukuba sendizovula ibhizinisi nami elitsha. Igama layo-ke kuzobe Ingcukana Attorneys. Guys, siyazi-ke sonke ukuthi-ke uNonceba ungummeli guys. So ayike uvulile-ke ibhizinisi lakhe naye waliqamba ngokuthi Ingcukana Attorneys. Hayibo Azande guys, waphinde wayinqaka futhi leyo nkulumo. Wathi, uthe Ingcukana Attorneys? Ngoba kutheni kaloku? Angithi wena uchadile kaChwete, kungani ungayibizi ngokuthi iChwete Attorneys? Okanye there's trouble in paradise. Hayibo guys, Azande. Yabona-ke manje Azande siyabachoboza naye, like uyayiphea le revenge ubhuti, akadlali ney'ngane. Kuthe kusanjalo guys, uNomfundiso naye wangenelela. Wathi siyolise uZoleka-ke guys loyo. Awungixelele mntanami, kutheni ukhumule i-traditional attire yakho ungangixelelanga? Ngoba mina ngokwazi kwami bekumele undixelele njengomuntu wakugqokisayo ukuba usayikhulula umJarimane wakho.
utheni ukhululile umJarimane wakho ungangixelelanga sisi. Hayi guys, uZoleka manje wabheka phansi lapho uGirl ugqoke ingubo ered phela, wahamba waye ofisini namhlanje wayesithatha le traditional attire wayilahla laphaya, wathi yena usiyabuyela usebake homesisa ncikana. So nje ongagqoki izinto ezi-traditional, ogqoka formal like how she used to, yabo. Kanti akazi ukuthi bekumele axelele phela umamezala wakhe ongunomfundisi ukuthi usenza njalo. Yo guys, kumane kwamunca etafuleni cause naye ubaba kaLazarus uyawazi umthetho, kwenziwa njalo vele. Manje kusaqhuba kona ukuthi ngathi uZoleka ukhanda shisa, ukhanda lumtshelo kwakhe, ongafuni ukulalela vele, ofuna ukuba boss lady. So nje yo guys, yabo le fight isiya escalator, isiya kwi level enye ke manje. It's not about business anymore, sekukhulunywa ngezinto zasekhaya. Next thing guys ezowenzeka kuzothiwa ayibo makoti kwangcola kangaka endlini, uSigqibo wathatha unkosikazi, kutheni kumdaka kangaka apha. Like that's the next thing that's gonna happen to uZoleka cause uqale impi guys, and manje ke bamnikeza the very same thing. Manje unomfundisi obenonyana wakhe uAzande. Guys, akupheli ke lapho le komabandla, shuthi ke bagcine sebevumelene ke uHlathi benoZoleka benoThumeka, sorry guys, ukuthi ke bayadivorce. Ayike lapho uyanga ngathi uthathe izinto like yabo, uzothola information late kube ngathi yabo hayi kuzoba ne-celebration cause bekunedina ezowenziwa. Yena uyanga wamane wacabanga ukuthi idina yokuthi ke bayabuyelana kanti idina yokuthi bayahlukana. Yo guys, uGirl wapheka esho kahle ukuthi yabona ke le dina izoba mnandi ukudlula wonke amadina esike saba nawo. Namhlanje ngizopheka ngikhipha ubhozo. Wapheka upasta uGirl, wapheka amaveji uGirl, waze wenza ngisho dessert. Kuthe sebona uThumeka ukuthi no ngeke umntwana singathi lento akayizwisisanga kahle, wathi ngcono ahlaliswe phansi bamxelele inyani. uHlathi ke guys uyena ke oshilo ukuthi ayi mntanami engathi lento ibambe sinqeni, awuyibambanga khona, mina sinonyoko hayi ukuthi siyabuyelana siyadivorce. And uGirl umane wadunyelwa ikhanda ngoba wake washo ukuthi wonke umuntu uyamlahla. Ulahlekelwe umfowabo ke ulikamva, walahlekelwa udadewabo uqhawekazi, manje nobavumile kahlali lapha kamabandla, yena usesele nobaba wakhe noma wakhe. Uma ukuthi bayadivorce nabo kusho ukuthi uzosala yedwa. It must be painful. Lapho ke uThumeka ke uke wayi-address indaba ye-marriage in community of property, okusho khona ukuthi uHlathi lento yakhe kuloke eshada kwi-marriage of property imsebenzelile ke for uZoleka cause uZoleka had a lot of money, but this time around guys kuyabheda cause uThumeka akanalutho, and yonke into mayidivide kuzobe kudivide into kaHlathi na uHlathi bandla ebeyitabalasele umfana wabantu, ubhuti wabantu eshikisha nje ngempela kule nkampani yakhe leyo cleaner ama-office guys. There's no money there, so yeah, asazi bazohlukanisa lokho okuncane abanako, mhlampe ke kuzophileka, asazi sobona khona. Guys, aphela lapha kaMazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kama unqobile niphathela Mazibela eNimba ngomhla ka 23 March guys. Unomfundiso ke ufikile kumfowabo futhi ezomtshela phela ukuthi lalela bhuti, benginomonde ngibe